bafuna ubuso bami. Yes. And ngiyozwa mina three things ukuyibalayo. Ngiyozwa mina ngisezulwini. Thele isono sabo ngelapha ibizo lawo. So you can see ukuthi ke there is a role to play when revival is poured out on earth. Hallelujah. Ngoba phela ngeke abantu baphenduke ngeke kwenzeke lutho uma ibandla lingekho into lingas alignile ngekho iposition yakhe. So we must position ourselves that we will see the outpouring of the Holy Ghost upon our land. Then soyaka manje ukukhala ukuthi kwenzekani ezweni. Yes. Uthi omunye ngifunde incwadi uthi izinto zonakele ezweni ngenxa yokuthi zonakele kodwa izinto zonakele ngokuthina we fold our arms and let things happen. You see? So ngamanye amazwi if we say no to things zizoma izinto siyonquma indaba siyenzele ukhanya endleleni zethu. So i-role is in the church. Thina sinomsebenzi uthwala omkhulu kabi baba ezweni ukuthi sithamani izwi lifanele hambe kanjani. Ngisho abahole sifuna sithule sizonakala izinto. Uzonakala. Thina abazalwane ithina singanquma ukuthi obani afanele basihole. Okay. That's the power we have. We have the power baba. Lithi Bible imkhuleko mayenzelwe bonke abantu. Yes. Kakhulukazi labo baseyihlalweni angithi that's First Timothy chapter 2 verse 1. Yes. So uyabona ukuthi imkhuleko kufanele yenzelwe bonke abantu uyabona. So ngamanye nama thina sihlalisane kahle ngesizotha ngokuthula nangesizotha esipheleleyo. Ngoba kuhle kuyabongeka uyayizwa le nto iqala kuthini indaba sibe lesizotha esipheleleyo noNkulunkulu ngoba kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu othanda ukuba bonke abantu basindiswe bafike kulazi iqiniso. So there's a big role that we must play as a church. We must humble ourselves and pray and seek God's face and turn away from our wicked ways. Then God will do three things. He will hear from heaven. He will forgive our sin, not the sin of the world, not the sin of the non-believers, our sin. So the condition of the world is determined by the condition of the church. Ukuthi nasime kanjani ithina oh my God hallelujah ithina set trend angisho kanjani yes angisho kahle mfowethu ngolimi namhlanje ithina lama 2K ithina we ma trend setters ithina bale set trend uthi yini esifuna yenzeke manje. You see akufanele kube the other way around. Sesiyokopela into ezenziwe ezweni akube yibo ababuka kithi. Uyazi ngisho ukubuswa kwezwe it's from the Bible. Yes. It began from the Bible. Yonke iqala kuthina before iyepha ngaphandle. Uyabona lo music osabale uqale ebandleni lama celebrity amakulu sibalo Beyonce obani baqale phakathi kuthina ngoba yonke ifanele iqale right in the church. Ibisiphumela ngaphandle uyangizwa mfowethu. So ngamanye amazwi ngithini baba unkwanyana ngithini mina ngithi mama ngithi we are trend setters. Ngisho ukuthi akufanele sibe surprised. We must not be taken by surprise. uNkulunkulu fanele akhulume nathi ukuzokwenzekana ezweni manje. Ithina oh my God siyazi lababusa bakhona but they are under the influence of the principalities, the rulers, the powers kanti abanawo amandla uyabona to dismantle and to fight against those principalities. Yes. But we have that authority. Sinikiwe lawo mandla mfowethu. Uthi sidilizele inqaba nokonke sidilize laba aba-influence abaholi bethu ukuthi bathathe wrong decisions. Ngoba but uNkulunkulu elizwe has blinded people ukuze benze baphuthekisiwe engqondweni zabo. Ikhona i-decision right engathatha umuntu ophuphuthekile engqondweni yakhe. Ithina-ke kumele sisithathe kwethu ngeke iqale noma ngeke yenzeke uma thina singayibonanga izimpawu zayo kodwa seyibonakele nayo phela isipho esikalapheki sibaliwe nje lapho ku Second Chronicles chapter 7 verse 14 uma ngithumela isipho esikalapheki uma ngithumela indlala uma zonke uzazibala uNkulunkulu engama yamazwi lithi uma kodwa abantu bama babizwa ngegama. That is our role. What is happening in our country? Why are we sitting around? Why are we folding our arms? While sibona ngisho leadership ilahlekile. Everything is lost in our even our education. Akusetshenzwa bafunda abanama degrees but they are sitting at home. What in role esidlala as a church?
We are the salt of the earth. Yes. Umuntu usawube udumele babukwanyana uyokulungiswa ngani uyokuphoswa ngaphandle unyathelwe ngezinyama uyabona mfowethu Yeah. so ngamanye amazwi there is a big role for the church to play in this revival. Yes. Actually abantu abayilibazisayo revival ibe manifest visibly ibonakale it's us. So we have delayed